Ndiphethe uSikhosana ke umkhuluwa indoda engapha behind amaqhosa pha kuJumbo. But uSikhosana kabulisa kubabukeli pha emakhaya. Uzichaza uba nguSikhosana ngubani wapi kahle kahle. Ngicela ukubingelela nje bhuti bese ngibingelela lababukeli emakhaya. Igama lami nguSikhosana. Ngisuka le endaweni yaseMtubatuba eKZN. Ila ngivela khona lapho. Ubhuti aseyinguSikhosana uyivelephi lento yaSikhosana because simbona enguJumbo nje uyivelephi lento yaSikhosana ngoba simbona apho khokhona uJumbo kukhona uSikhosana the way oyidlala ngakhona unomehluko njani kwezinye amadoda adlala amaqhosa. Le kaSikhosana ke ifike kahle hle noJumbo. Njengoba uzwa igama labo liphelele uMusa Sikhosana. Okay. So uJumbo ke ubejwayela ukuthi lapha engomeni zakhe asahambe Sikhosana. So uma kukhona into okushintsha okufele silwenze athi asahambe Sikhosana. So lagcina lingene kanjalo ke leli kaSikhosana and ngiyabona ukuthi hayi ilona elihamba phambili manje. Bhuti siyabona ba ngapha kokudlalela uJumbo ikhona into engapha yana oyenzayo kahle kahle bhuti kawusibekele libala namhlanje kubabukeli beCaps event okuba kahle kahle intoni le uSikhosana ivulileyo ngoba siyeva sinithi artist apha ePhondweni ezihalayo kwezifumana isandla sakho kwenzeka ntoni bhuti ngapha yakwale sikwazi ngayo. Ngine office lapha eThekwini le studio ngiyarekhodisa lapha ya phakathi edolobheni. Okay. So ngine office lami lapha ya le studio and then nginama class e-keyboard futhi again. Okay. Ukuze ngikwazi ukudlulisela lesipho kwabanye abafisayo ukuba njengoSikhosana. Okay. Shuthi kufele ngikhanda abanye uSikhosana. So nginali office ke lapha ya eThekwini lokukhanda abanye uSikhosana bese ngiphinde ngicija abanye uJumbo ngoba phela noJumbo khona. Na usuke khona lapha e-studio. So abeze ababukeli beCaps event beze lapha ya eThekwini. Bukeli uyazivela bhuti intoni edingekayo uze siyofika eThekwini masenze umzekelo intoni oyidingayo wena ungoSikhosana uba masihambe siyofika eThekwini kahle kahle intoni oyidingayo othi udinga le into cha le voice ba ivoice lento uyidingayo uze siyongena eThekwini le studio. Into yokuqala engidingayo ukuzethemba komuntu oza lapha eofficeini. Ikhona engikudingayo ukuqala nqa lokho. Ivoice ilandela ngemuva ngoba bakhona abanye uthola ukuthi uyazethemba akazethembi kodwa unayo ivoice. So uma kufika e-studio ke kusebenzeka kanzima. Ngicela nje ukuzethemba kokuqala lokho. Okwesibili bese kuba ivoice. Bhuti ufumane kanjani ke kubabukeli pha emakhaya ukushiye nje umuntu othi uyayifuna lento babukeli asiza kuzofuna umuntu ocela uyinye into sithetha ngale yomculo othi uyakudinga nyani uyayifuna lento ufumane kanjani. Inamba yami yocingo ke ithi 079 240 5167 079 240 5167. I-email ithi uyanda09@gmail.com uyanda09@gmail.com. Ila ngitholakala khona lapho inamba yase officeini email yase officeini sikhuluma ngomculo. Masibulele kakhulu bhuti. Nkosibani uyathandwa bhuti ngababukeli bakuthanda kakhulu abantu ingakumba apha eEastern Cape emaXhoseni. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngizolivula elinye office khona la eMthatha. Ngolivule elinye office khona la eMthatha ukuze bengezi ukuya le Durban bevele bejikele khona la eduzane. Nkosi bhuti Thixo uzokusikelela.